kakhulu. Ngizocela nje kuyena ukuthi arivese lento ayenzayo. Abantu bazothini mfethu? Angisamfuni umyeni wami, Bazothini? angisamfuni uNtuli muthathe. Okay. Usuze wamzalela ngithi muthathe. Into engiyicelayo ukuthi urivese lento leyo wayenza angilwi. Angizi futhi ngodlami. Mana Ngicela nje ukuthi ulungise lento le uyireverse uyazi ukuthi wenzani. mfethu. Amakhamera lawo asike izinto ukuthi sikhulume ngawo. Why ungibizela? Dadewethu, useme ngabe sikhuluma nawe kuqala isho waveza ukuthi awuna idea ukuthi ubani okulethela Anginayo. nayi Mfethu sikhona manje. yazi yo lo mama. Uzongitshela ngamakhamera. Si Into wangenza wena uyazi yenza umuntu Sisi uyangicasula lento yenzayo yezo. Manake lalela. Uyawazi umonakalo okhona Lalela empilweni ngitshela. uzongitshela wena ngamakhamera. Lalela ngitshela. Ngizobatshela abantu ukuthi wena Angisangalela wenzani. Ngizobatshela abantu ukuthi wena wenzani. Wawungihlukumeza wena kwakho. Yezwani? Wawungihlukumeza wena kwakho. Uthi mangabe uthenga izinto ezimnandi, uthi mina ngingazidli. Funa ngiyibuka izinto efrijini. Lalela ke ngikutshele. Uyabona umyeni wakho. Uyabona umyeni wakho wayengithengela ukudla. Wayengithengela. Manje okay ngokuthi ngangihola kwakufanele ungihlukumeze. Kwakufanele angithi wena. Lalela wena wawungiwashisa amaphenti akho wena. Usesikhathini. That's why ngawasebenzisa lawo maphenti akho kutshela. Ngoba utshethe uhlakaniphile. No. Ay! Ningayenzi lona. Ningayenzi. Wathatha iphenti labani? Ngiyacela baby. Wena wangwashisa amaphenti akho awuthi angenze njani? Awuthi angenze njani? Hawu. Wathatha iphenti labani? Wangihlukumeza. Yo, ha. Usufuna ungishaya. Wangihlukumeza wena Kahle kahle futhi uyavuma ukuthi wenzani kumina. Uyinja. Kahle kahle futhi uyavuma ukuthi wenzani kumina. Cela uhlale phansi dadewethu. Cela uhlale phansi. Ngizomgxoba lo. Okay, hlala phansi. Asisele ukuzokulwa la solungisa inkinga ngani? Wena uzokwenzani la? Uzolwa noma uzolungisa le nkinga le? Angithi thina usibhalela ukuthi ufuna ukukhuluma. Manje wawuphakanyela umoya. Sisi wami ngicela ungaphakanyela umoya. Asimuzwe ukuthi uthini udadewethu. Then mase niyayilungisa le nkinga ngoba sisolungisa. Uyangihlukumeza lo sisi lona. Njengamanje uyamuzwa njengamanje uthi uzolungisa inkinga ungilethela amakhamera emveni walokho sefuna ukungishaya ngoba nakho uyazi ukuthi ngiyakusaba. Cha uhlakaniphile bo. Ngakho ngakuthathela indoda yakho ngoba utshethe usini.